Ababukeli baphawulile ngale ngozi eyenzeke ngaseCentane eEastern Cape. Umndeni nezihlobo oshonelwe abantu kule bhasi yengozi eyenzeke eCentane eEastern Cape ngithi awududuzeke abangani nezihlobo bese nginxusa abashayeli ukuthi bezame ukushayela kahle emgwaqeni bephinde belandele izimpawu zemgwaqo belandele nesivinini esisuke sibekiwe emgwaqeni. Ngicela nje ukududuza umndeni waleli bhasi elidlule nemphefumulo yabantu abangaka. Siyacela ukuthi amabhasi ba-check ukuthi right ongathola umphakathi ngakhona uhamba emgwaqeni. Mase duduza nje imindeni labantu abalahlekile kule ngozi ebhasi liyedudu lahlangane ngehlanga. Ngifisa umndeni nezihlobo nabo bonke abathintekile emsakazi engathithi bangaduduzeka nalaba abalimele engathithi bangasinda. Kuyadabukisa futhi kubuhlungu okwenzeka lapha eEastern Cape endaweni yaseCentane ukuthi ibhasi liginqike lidlule nabantu abangaka emhlabeni. Bese ngicela nje ukuthi nabaphasi bengenelele kuphenyisise ukuthi ngabe ngempela kube yini imbangela yale ngozi. Engakusho nje nokuthi dudu kwabalahlekelwe amalunga emndeni yabo lapha eCentane engozini yebhasi. Ubuhlungu lento sengase siphakameni sibe ngenyawo ukuthandazwa ngoba ngokusondela iPasika ingozi ezilolu hlobo azizunqaba ngoku makuthandazweni maKristu. Lithi kwifamily zabo ngazinyamezele ibuhlungu kakhulu lenhlekele ehlileyo futhi ke sililisana nabo kwinhlungu abakuyo. Yangemphefumulo yabo ingalala ngoxolo.